the way you walk, the way you ukhuluma nangama-patient, and the way you dress. Ngithi thandeni bebethi la Matron suyithanda kakhulu, ngithi kufanele uyithanda, ngithi sebenza ngey'guli, akaphile usakhuluma naye. Kumanje ngilana ngisesikhaleni sokuthi ngiphethe wonke amanesi jikelele ala iDannhauser CHC. uDannhauser CHC yi-CHC including 10 PAC facilities angaphansi kwayo. There are clinics that are category A, category B, category C. Lapho ke khona asebenza Monday to Friday, amanye asebenza nangama-weekend, amanye asebenza ebusuku. Sino high volume abawu-2 la, uNelisfarm noNasfarm. Ngakujabulela because even la ngisuka khona e-Essential CHC bengikule post kodwa ngisanda ngena, kodwa ngisho ngithi ngiyawuthanda lo mkhakha. Okwanamuhla ngoba ngikulesi situlo, uDr Mtshali uCEO, she's on leave, u-actise mina yimina ku-acting CEO ngize ngifike kulesi situlo. But nje ngi-right kakhulu ukuthi ngigcinela ka-nursing, sengiphethe wonke amanesi. I-post vele engangithi ngeyilanga ngakuthokozela ukuthi ngithole le post ngiphathe wonke amame. Kufanele be-role model. I was like, ngi-role model, the way you dress, ubonakala ukuthi unesi, the way you walk. Hlale ngibatshela bethi Matron ngithi kufanele ubonakale uphile, ukuze nesiguli bawukhuluma naso sizobona ukuthi wena uyaphila qala. The way you walk, the way you ukhuluma nangama-patient, and the way you dress. Ngithi thandeni bebethi la Matron suyithanda kakhulu, ngithi kufanele uyithanda, ngithi sebenza ngey'guli, akaphile usakhuluma naye, usagqokile kubona, engakasho nenkinga yakho, nokuthi kufanele ube friendly ne-patient ngendlela okhuluma ngayo nesiguli, ize ikwazi ukukhuluma ney'nkinga ezothi namuhla ngifice uSister Soren so ngakwazi ukusho le nkinga bengihlale ngifika emtholampilo kodwa ngingakhona ukuyisho. Nurse-patient relationship, ukwazi ukukhuluma nesiguli ukuze uthole izinto ey'ngale. Uzothola ukuthi umuntu imbelesela, ama-NCDs, udla amaphilisi e-BP, BP asiyelaphi, siyayicontrola as udokotela beshilo. But mawungatholi leyo bottleneck ukuthi why leyo BP ngempela, uyawadla amaphilisi, uyalanda nyanga zonke amaphilisi ngendlela, futhi mawu-interview i-patient ubona ukuthi le patient iwadla kahle amaphilisi, what went wrong, ugcina uthola lezo zinto, uthola ukuthi uhlukumezekile ekhaya. Abaganile nangu uyakuhlukumeza umyeni omganile, uhlukumezwa ngabantwana, uthole zonke lezo zinto. Yilapho ukuthi singama-outreach team, lawo ma-outreach team uyathatha usho ukuthi uhlala ngakabantini, uhambe usuyokwazi ukuthi uyokhuluma naye umuntu eyedwa.